Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fake's channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ayibo, unkosikazi kaSpindi ngokusho kwakhe umfazi wakhe. Hayi ukuthi angazi ukuthi unkosikazi yini nomfazi yini. Ngizosho kanjalo kwamanje. Wait guys, season 2 wakizingane Zesthembu uphele kulonyaka. Okusho ukuthi season 3 uzobuya ngonyaka ozayo. Akaze kwenzeke kuphele isizini bephinde futhi beqale enye ngonyaka owodwa. Ngicacisa kuleyo ndaba ukuthi ikhona enye new season. No, njengoba bebagcine ngoba May lapho ngonyaka ozayo ngoJanuary kuzoqala Uthando Nesthembu ngoba sebebuya ngoJanuary. Makuphela Uthando Nesthembu bayangena ngezingane Zesthembu because izingane Zesthembu babuye benze i-reference ngezinto ezenzeka kuThando Nesthembu sesidlulile lapha embuzweni. Wakhazimula utiritiri. Uyasebenza girl, uyasebenza. Asengikhohlile ukuthi uSpindi kambe wathini ngoTirelo ngisazohamba ngifune lokho ngiyonenzela enye video. Into engiyaziyo nengizonikhumbuza yona bayashutha next month. Ngizwe ngoba ngomthombo othembekile waseMzumbe usine lapha ekwenye podcast washo ukuthi izingane Zesthembu bazoshutha ngoNovember, bazoqala ngoNovember. Sengizobala ukuthi kusukela ngoNovember kuyanini. We guys, kambe ngagcina nganitshelanga ukuthi izingane Zesthembu ama ngabe bewaqamba wona kanjani. Asekho isidingo ngoba ngicasukile. Uthando Nesthembu njengoba ngibukile manje. Ngabe sengigcine ku-episode 7 or episode 8. Lento ebiyenzeka ngale kwizingane Zesthembu, babecabanga ukuthi siyingane kakhulu ukuthi asinaki. Sizobuye siyixoxe ngesinye isikhathi ngoba nami lento yama-reviews iyangihlula isikhathi esingavumi. Kahle kule video bengizoconfirm indaba ukuthi babuya nini ku-TV because lo mbuzo ngubonile akaze kwenzeke onyakeni owodwa mhlambe kudlale u-season 7 no-season 6 kuThando Nesthembu. Babuya ku-3 months lowo bekuphele bebuye ngonyaka ozayo. Naba ku-otiritiri usazophithizela nje ngaseMzumbe naseThekwini ngoba manje ngoNovember bazobe sebeshutha izingane Zesthembu. Ngezwe ngosine umthombo othembekile waseMzumbe. Angithi ngawuveza umthombo. Waze wamuhle kugele unaso isitayela. Izinto ezinhle uyazazi, izinto ezimfanekayo uyazazi. Sizobabanga ku-season 3. Sisalinde u-season 3 ngisazonibangela isidina ngo-season 2. Ningacikeki ngizobe ngenza i-review ngoba angiyenzanga. Ne-channel yami niyazi guys emiswe iwona ama-reviews. Manje ngizokwazi ukuthi ngizocasha ngoba nakho ngisaba ukuthi nizothini. Ngiready. Khona nenye into ebukushise ngibone ku-social media izolo. Hayibo. Webo sisibethu. Sesiphumile kubuhle baTirelo. Ngicela ukubuza ukuthi kanti nina nizofana nabazali? We guys, khona enye comment esoyixoxe ngayo ukuthi kufanele sixoxe ngabanzi. Sixoxe sakwelulekana njengodade. Uyabona lento yokuthi omama bethu kanye no-aunt uma umuzwe ekhuluma ngendaba yasemzini mhlambe ekhulume ngokuthi hey umother-in-law wayenjani. Maye ekhulume wagxila kuleyo nto wangadlula ubokwazi ukuthi naye uzoba uloyo mother-in-law ku-daughter-in-law ozayo ngoba manje lento usayiphethe lento sebebona ngathi iyona formula. Hayibo wethathe ningafani nabazali ningafani no-aunt. Khona enye indaba engiza nayo njengoba nginenzela nje i-example ya-mother-in-law. Ezinye izinto ziyakwazi ukushintsha. Kungenzeka ukuthi wena ube ne-experience engekho yinhle. Kodwa mase ukuthi ngoba nakho eyakhe experience ibe nje ufuna nabalandela emva kwakho bezwe lokho. Hayi. Akusiyo ke iformula yempilo leyo. Yabona njengoba ngithi ibambe ku-mother-in-law ukuthi u-mother-in-law lo owahlukumeza uma mase uma ehamba nokuthi yonke leminyaka emzini u-mother-in-law umphathe kanje engakudedeli lokho naye uzoba yiloyo mother-in-law. Ifana futhi naye lento yo-auntie osikwiza o-sister-in-law. Omunye uyakwazi ukubuka into ngale ethi hey ibhlungu into eyenziwa kunkosikazi kabani.
esho komunye umuzi kanti kubo naye uyiloyo squeeze oyinkinga. Sisazoxoxa guys, ngiyazi ukuthi imbudane le akusiyo imbudane mase ngintshela into engizonixoxela yona ukuthi hawu bo mina masani kungithusa. Qale ngathi nako anti ngathi anti babe nokucindezeleka ngezinto eziningi bangaba nolwazi. Nina seninolwazi kufanele ezinye izinto nidedele mazingekho right. Ungabi nemfundiso embi. Ungabi nemfundiso embi einganeni umdala. Ungayenzi leyo nto. Ungabi futhi nenzondo oyiphethe ngoba uhlukunyezwe abanye nawe usuthi ufuna ukuyidlulisela kabanye. Indlela mhlambe oze wena wakhetha ukuthi uyisize ngayo ube nama solutions einkinga zakho masubuka ukuthi bonke abanye bazoba naleyo experience kufanele ukuthi babe nale pattern yakho. Hayi. Into engeyinhle kade ayikho yinhle. Umavidami ngaze ngizobona kodwa niyazi Tirelo omuhle bayabuya no season 3 next year. Sizokhuluma ngendaba ya-mother-in-law no-daughter-in-law kwenye video ngoba ngifuna sixoxe kahle le ndaba ukuthi siyabonisana asilwe. Yabo le enga yeni nami nginayo i-enga wekazi ngikho ezinye izinto ngeke ngiyibuka ukuthi hayi cha la kukhuluma i-enga ngeke. Lana akukhulumi wena kahle kahle kube wena ngabe siyeza ukuthi ukaze kwaphola kwashaya umoya wasolwandle. Mase ngiyibona i-comment ibe yinde isho izinto engekho right ngivele ngibone ukuthi akukhulumi wena i-enga yodwa le. Sizosizana ke kancane kancane. Kokunye ngeke sikwazi ukusizana kodwa kokunye kuba khona la siba usizo khona komunye. Dedela umoya omubi sizolwa nomoya omubi kahle kahle. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga angiqedi. Bye.